Masimbona mntaka, kwamele simshaye, yo. Amele simshaye vele lo, kumele sime kancane nje malume, asihambe asiphume, siyamlanda, siyamshaya. Hayi, nosanini manje ozoma la maphakathini wethu. Cha phela ngizophinde ngibuze lo muntu wanishaya. Owashaya. Bavela vawuthi ashawe nosana. Phela mina ngumalume futhi. Malume. Malume. Indaba zila. Hey, yo. No general. Nayi le ntwana. Wena sana. Uthi Mpondo. Ya mina masana ngikhathali mina andangimphindi nabafana bami. Imayicala bantu. Wena sana xa Ngapha uyazi abafana bane-jealous, babrika sathepha amazolo namajita, bathi sicela ukunisela, ngaqala ngaphela. Hey wena ungabaleki, hey hey, ungabaleki. Siyawina, siyawina. Balithola bangishaya ngescreen, bangidonsa ngenqaza ngapha, bangidabulela iskipa, bathi ngiyaboshwa ngibona ngeklipa, bathi ndakha uSuleiman uzomkhipha, cabanga gawa utasika, hayi labo hata bayafika, kuyafana nasekhona, fuck the police, ngiyabazonda bohata, awubheke manje ngisevenice and lezi nja zongivalele emaseli. I'm not a criminal, angiganga ngabe ngibhemile, ayimara ukukhala kwamakusisi ngoba ngiboshiwe. Eyashisa ya. Sana wena. Eliyashula ilanga. Zilwe bathi nishayiwe madoda. Eyi babuyoshaya ndoda, eyi akutungabi. Lo muntu wakwikarati lo hayi ntwana kasewinda. Ngamele solanda iy'mali zethu. Manje solana kanti wena mfethu uthathaphi into yakho ukuthi ufundise into ekhona wena? Ya. Hayi ntwana hayi. Kumele Awe awe machita. Ah, kudala nganigcina futhi khamba. Eh, ngiqase. Khamba. Nisigcineni leso sami. Kudala sasigcina naso. Yo. Akushayela ukuthi bakushaye ngesitina wena. Ubone mfuthu manje lo. Ukuthi bakushaye ngesitina. Hayi yabona. Wena ungahamba ushiye sakho mfethu. Ah, ngibuyile mfethu, bekuzinto ey'ncane zasedladleni ngithatha. Nawe uyathanda ukunyamalala eyi. Angasabi sengikhona amabhuli ami. Manje bafethu ngifike beniringa ngani la mina mangifika? Mfethu khona enye imfana nje nayo eyi umfana asisokolise asishaya. Ah mfethu nginesoshana umfana bafethu, intwana le mele siyilande. Eyi yasishaya. Kanti ngale ntwana kayo. Angingasabi ngibuye namakhathakhatha bafethu, asiyinqoba le ntwana le. Bese yangikhipha i-blue eye. Botwela unesibhamu mfethu. Hayi iyabhayiza le. Uyahamba. Kunini sicela isibhamu yashiya le. Iyabhayiza. Straight. Ah kanje mfethu wena usibhayizisa vele naye bese seshe siyiqede indaba yayo fast fast. Ikabinde. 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 Yini Nkabinde? Funa la wena mfana, subuya futhi okwesi-two. Eish, Ngathi Nkabinde. uyahlupha nje. Hayi, angihluphe, ngizocela lo eish. Ngizofuna something la kwenkabini. Yini leyo something? Eish, Ungangikhulumeli isilungu mina lami, uzofuna umuthi wami mfana. Ngoba bengizocela nje umuthi wamantombazane. Umuthi wamantombazane, umncane kangaka ufunani amantombazane mfana? Eish, Nkabini. Khona enye intombazana le eish, bekuyangidrayisela nje Nkabini. Mana lapho mfana, thenguneke. Uyazi mfana ukuthi umuthi wami usebenza kanjani? Manje uyazi. Mfana. Yabonga Nkabini. Asabona mama cishe ngayini. Sabona mina igama lami ngilinde le. Le ndaba ebangazini. Bayi mara wena wangibiza ngobheki. Manje mfethu into engikutshela yona, ngitshela ukuthi ngikuthanda. Yabo, inhliziyo yami ngithanda. Ngithanda kanjani uqala ukungibona? Yazi babhebeza nje ungihlushwa ile nto le bathi love in first sight mfethu, manje wena uthini? Oh, ngempela. Angempela mfethu, yazi ukuthi ngicele ngawe mfethu, uwe kuphela engicabanga ngaye manje. Yazi mfethu. Ngicela sikhulume kusasa ngoba manje sekusebusuku. Angifethu ngicela ngihlenge ngethemba ke least ke.